uyakhumbula ukuthi wafika kanjani na? Yebo futhi ngiyakhumbula. Singabanga into eziningi. Singaphinde sikubhale nawe. Ngiyaqolisa futhi. Ngisacela ukubuza phela. Uma ngabe kuyimini ngikwazi ukufonela u-Anti. Uma ethi ngikuphi mhlambe ngaphendula ngithini ngoba njengamanje akangibonanga ukuthi angikho. Alala mngaka. Yebo futhi. Bengifuna ukubuza futhi mayengikubuza ukuthi ngikuphi Ngithi ngene emlonyeni. Ngiyaqolisa futhi. Yabona usemsebenzini uhlala eJardini. Ekhayeni umuntu batshetshe uyasebenza. Mamefuna imali awungene lapho wena. Ithini sofaka imali? Wena awuhlangana nawo. Usithina sibafakela imali. Phela awukhulumi into eziningi. Uyabatshetshe usemsebenzini uyasebenza and usafe. Akumele befike la. Wena kumele uyele mawusho uthina. Awuna ukuguda usicashela khona. Indlu ocashela iyodwa yongena emhlabathini. Oh wow. Nawa la madoda eqhamuka. Aphi? Hayi nawe qhamala ngemuva ngabona la sibukweni. Hey, wangcono. Seku right ke manje. Nijani futhi? Awu hey madoda senifikile? Sifikile. Hayi kuhle maze kwafika madoda. Umnumzana ukhona? Hayi ukhona nangu la ngemuva. Awu bakithi. Hayi ukhona. Impela. Uzokhuluma nani khona manje? Hello? Kusekulabafana laba engisebenza nabo lapho. Ngizobheka ukuthi bengakwazi ukuthi beyilungise nini lempahla edingakalayo. Thi ngizobuyela kuwena. Kulungileke. Athi ngibabona. Okay. Uzokhethela kancane insizwa kithi limvulele. Ya, madoda, senze nafika. Sesafika. Wena. Ubani lo? Ngaqhulwa. Kube kubani yena lo? Hayi ilensizwa wona babomkone esisebenzisana nayo lapha. Esiyitholile le yale mnambe eke yanambethi. Le yabaleka. Hayi yona phela. Inawo nje amandla nale ndoda. Bakithi iyatotoba niyazama iyajwayela. Ngiyamtshela ukuthi ukubaleka kulomsebenzi kuyingozi enganani. Madoda ngizele mina la ukuthi ngizongcoma. Yeah. Sikhuluma umlomo nomlomo ngcome. Iyazi isebenze kahle kakhulu kulezi insuku ezadlula. Bheka ke manje nginomsebenzi futhi omunye okhona. Doda, ngize ngendaba yemali. Awu. Sino 250 la kulomsebenzi kumele siwenze ka 250. 250,000 cash. Ngizodinga izingono zomuntu wesifazane ezimbili. Lo muntu engathi nganesimo sokuba na 35 ke lapha ku 38. Ngakuhle kakhulu ke madoda uma lento ingalunga lelisonto lingakapheli. Ngayinto elungile kahle kakhulu leyo. Ayimsho wantu wakho uyafitha. Unemiyami ngakho vele. Angizange futhi. Unemiyami ngakho antu wakho. Awuyazi Angimazi. qinisile. Angimazi. Anti lo abehlala naye le number. Qinisile yazi kuno anti la abala kawaya kuyena. Yazi qinisile mayibuza yena ukuthi ungakanani unangaki. Unangako anti. Angimazi kanti unangaki mina. Awuthi number sakhe. Una 38. Una 38. Right impela. Angivulela imoto sami. Madoda. Sothintana ocingweni laphambi ukuthi kuphela iviki. Hey, ashuthi yaphela ke umgodi ucasha ndoda. Hawu bafowethu, phelele imgodi baba. Wathi bathi ngifaka kanjani ngento wathi bafowethu? Asifake yena khuleka. Awu. Hawu bafowethu. Siyabonga bawumkhwena. Stop. Yebo. Imgodi ucasha yaphela. La vele ovela uqashe khona iyonto sesiyoyisebenzisa manje siqeda isikhona. Kodwa akangikho lapho. Imali esikhuluma ngayo ifuna imali. Kodwa ngiyifuna phela hayi kodwa ngo-auntie bafowethu. Semsebenzini la dlala. Asinahlobo asinamngani. Shobu lapha nje. Angifuna ukuchaza into njalo ngihlezi ukuchaza into eyodwa. Yabo. Seyoze kuthiwa funeka wena upapa wakho. Hawu bafowethu kanti nenzeni manje wayifuna u-auntie ngithini ngapha ufuna kufuneka imali la esikhuluma ngemali asikhulumi ngolongana khululeka uzojwayela you understand khululeka nani safa siqhazela njengabo
Kuyaphumeka kodwa lapho ndoda. Hawu bhuti. Yini ufuna ngikuvulele? Hayi bhuti. Bengithi ngiyocela bhuti. Cha, kukhona nje ithoyilethi la ngaphakathi. Hayi bhuti sangathi uyochama ehlathini. Khona. Oh bhuti hayi indaba ekhona ngayichaza le bhuti indaba ekhona. Nginaso isikhathi sokuchazela njengamanje. Boss, uzama ukweqa. Uyahlanya. Awu. Bosana. Hawu bhuti. Nawu phela ngikuneze wona. Lala la khona. Buyisa ukhe futhi. Hawu bhuti. Ukuzama. Ngiyaxolisa bhuti. Nawu uphethe man. Bhuti ngiyaxolisa njengeni ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa. Phinda usiphazamise sihlele kuhlangiwe. Ndoda kusheshe lapho. Bhuti angiyiboni lento le. Bheka lapho. Angifuni simola ngaphandle ukukhululeka nje ungagada, ngigadile nsizwe. Akusheshe. Ayikho la bhuti. La. Bheka lapho ngaphakathi akuyona ndodo leyo. Phuma.